Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Freaks channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is Sembo season 8. Esiyibonile ipromo kanye nezingane zesithembu season 2. We guys, niyabona ukuthi ulona uthando nesithembu ipromo yakhona ifana ngqo nepromo yakuzingane zesithembu season 2. Yonke into umehluko ukuthi badala, umehluko ukuthi bashadile. Kwipromo yezingane zesithembu besazi ukuthi kune-episode la kuzoxabana khona uTirelo noVuyo. Le episode la isithethene, yeyi uTirelo masethi wena sithane ndini alindele noma yini. Kwipromo yakuthando nesithembu kune-episode la uMayeni noTirelo ayibo niyangizwani uMayeni noMacele khona behlukaniswa umseleko phakathi ethi uMacele uzomcika ethi uMayeni uzomnyanyisa. Kwezingane zesithembu kufike uNosiphocele waphuma ishow ingakapheli. Kuthando nesithembu kunalo number 5 omusha ofikayo and sekunemali evelayo futhi ukuthi kuyalotsholwa nalapha kuzingane zesithembu uSibindi kunalana asikhona uyocela isihlobo esihle kanti uyokhokha khona inhlawulo. Ukuthi ngiyazi ukuthi uSibindi utrendile, ngiyazi ukuthi into kaSibindi ibenkulu. Mina ngibuka ukuthi ayibona into isifana ncamashi baphinde futhi basikhombisa kwizingane zesithembu ukuthi kuzokhalwa, basikhombisa ukuthi kukhona ama-episode lapho kuzobe kukhalwa khona. Nakha uthando nesithembu asevelile ama-episode, siyabona uMayeni khona la ekhala khona, uMakhumalo khona la ekhala khona, uMacele khona la ekhala khona. Into esengiyibuka kulolu thando nesithembu njengoba nje kuthiwa ama-episode azoba u-24, ngiyayibona into ebhalwe uSibindi, ngiyayibona into ebhalwe uSibindi Mseleku, ebhalwe uMpumelelo. Masiba no-2% bezinto ey'hlangene nothando nesithembu ngoba de ngibuka izingane zesithembu ngathi hayi bo uMpumelelo kahle kahle usesheshe wangena kulezi y'cathulo vele ubaba wakhe amngenisa kuzona. Lo 24 episodes sizohlangana la mase sixoxa ngawo. Ngicela uyihambele wena uyongibonela ipromo yakuzingane zesithembu nepromo yakuthando nesithembu useason 8. Useason 2 wazingane zesithembu ipromo yakhona nothando nesithembu useason 8 ipromo ungitshele ukuthi umehluko ukuphi. Ngoba uNosipho ufikile, uSisomusha ufikile. Lana esijabula khona sithi-ke lana okuvela khona sengathi uSibindi uyolobola yenye into, kodwa khona kukhona ukuthi uSibindi uzolobola. Wafika futhi uSibindi kulo muzi lo beya kuwona ngoba manje ngiyibuza ukuthi Macele okhumbuza uMakhumalo kula season uthi kahle kahle siyasebenza ndawonye, siyazwana, sishadile no-husband wethu, kodwa wena angikhohlwa ukuthi uyingane yakamakhelwane. uMacele lo othe kuphela useason 7 wathi nje sengamane ziphenduke-ke izinto ziphenduke, sengamane ngibe mubi kodwa nje angisazi ngeni sengizinake mina. Wazi wathini ubaba uMseleku? Wathi uMacele uzogcine efana nefenisha. Nithi-ke uMacele ngonyaka owodwa ujikwe yini inhliziyo yakhe yasiba mhlophe kangaka. Angisho ukuthi ayimhlophe, imhlophe, kodwa kule ndaba yanumber 5 yasiba mhlophe kakhulu inhliziyo yaMacele. Into esingidida-ke ukuthi usisi-ke ngapha phela engusisi kaMacele imayelana nani indaba yakhona, ngoba phela abantu abajabule la ngalo abamgqokisa umhlonipho uMacele nosisi wakhe. Kulaba abahleli phansi, uSne okhona, shuthi uSne ukhona laphaya kunegotiate khona indaba zelobolo uzomela ubaba wakhe. Ngicela nihambe kupromo wakuseason 2 izingane zesithembu mase ningitshela ukuthi akusikhona yini uthando nesithembu beyiy'ngane la, ngoba kunelobolo laphaya ebesilibambe kwizingane zesithembu sasathi Mpumelelo uselolobola kanjani manje sekuvela loyaya ugeli wakhe.
kanti cha. Futhi uMpumelelo washo wathi uzocela isihlobo esihle. Ngaze ngabhala lokhu futhi uzocela isihlobo esihle. Bathi-ke esibuka nabo le show, okusho ukuthi phela kwi-episode elandelayo uMpumelelo uzobe selolobola uNosipho. Cha, akamlobolanga uNosipho ku-season 2 Izingane Zesithembu. Kodwa-ke ibambe lento engiyishoyo ukuthi wegazi isikhathi ave sinqaba. Ngiyayinothisa indodana ngithi hawu lokhu ngizorekhoda ngakho, hhayi ke isikhathi sivele sithi singinqabele. Kodwa hambani niyibuke lento nisho ukuthi akukhona okufana ncamashi. Into-ke engiyibambayo le chaos le eyayitholwe lo mndeni, sengibonile ukuthi kahle kahle ungama la wena ukhulume as a view, ubuye uthi ezinye izinto azilungiswe bakithi nenhlonipho singayilahli. Bebe bengenandaba ngale bekhanda i-TV show yabo, ngoba manje nazi kulama-promo izinto sezilobo zigejana and benza kahle futhi ukuthi bethi cut and paste ngale ndlela yokuthi akube nedrama. Ngizohamba nginicoshela-ke izinto engizibonile ngathi hayi cha, kwaze kwanedrama. Okunye-ke guys, ngiyabonga kakhulu i-support. Mina into engiyenza ukuxoxa ama-TV shows, ngixoxe nje kube yinto exubile, kube yisiphithiphithi, kube inganekwane ngelinye ilanga, ngelinye ilanga ngibuza umbuzo, ngelinye ilanga kuba nama-lessons. Kodwa uma kuyinto ozwa ngathi awuyithandisisi, uyidlule sithandwa sami, ngomoya nje o-right, uyidlule. Ngiyabonga i-support-ke ningibukele i-promo yokuZingane Zesithembu ne-promo yokuThandwa Nesithembu ukuthi akusiyona into eyodwa. Umehluko ukuthi ubaba uMsele kuphela mdala. Hawu, yazi loya bhuti loyana umalume wayeqinisile ngendaba yefemi. Sengiyabona ukuthi wayeqinisile ngoba ngathi uma niyilalele le interview sesiyithatha siyixoxa, soyizwa izinto ade ezisho esithi siyayivuma-ke ezinye nathi sezike sayibona ngoba umndeni le esesiwubuke iminyaka ewu-7 kuma-TV ethu. Yingakho futhi sikhuluma ngabo, yingakho ney'ndaba zabo sizazi. Ngiyabuya nokunye we guys, bye.